Igama lami nginguzanele wakambokazi umbelethisi wamaphupho, the midwife of dreams, umama waseshilo. Kuhamba omama emakhaya iyavalwa imizi. Duduzekani zonke nje ihlobo ekade ifihla. Umula Donda, Magembe, Sontuli, uliphethile elakho ibanga. Sizongena kulona uhambo noNkulunkulu kodwa ngaphambi kwalokho nawo umyalezo vela from our programs manager Miss Pearl Binqosi. Ulale ngoxolo sisimazethe. Lala uphumule qhawekazi. Siyohlale sikukhumbula. Uyohlale uphila ezinhlizweni zethu. Ngithi dudu kumndeni, ngithi dudu kubalaleli, ngithi dudu kubo bonke kade ubambisene nabo ngakweza amabhizinisi. Ngithi dudu kubangani, ngithi dudu kwiSouth Africa yonke ngoba impilo yakho ibe yisibusiso kumzansi wonke. Lala qhawekazi. Lala ngqalabutho. Siyohlale sikukhumbula. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Lafika lelo hora isilithandayo mina nawe. Igama lami nginguzanele wakambokazi umbelethisi wamaphupho, the midwife of dreams, umama waseshilo. Sikhuphukele Shilo entabeni engcwele la kuKhozi FM njalo ngesonto kusukela ngo9 kuyoshaya u12 o'clock. Sikhuphuka nako konke kwethu nezicelo zethu neinkinga zethu. Ivesi lesibili kuMark 21 lithi hambani niye emzaneni obhekene nani, kothini sangena kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe okungakaze kuhlale umuntu kulo, lithukululeni nililethe. Uma umuntu ethi kini nikwenzelani lokhu na, anothi inkosi iyalidinga. Umula Donda, Magembe, Sontuli, uliphethile elakho ibanga. Sikhathi imzuzu ishumi lishalike ihora leshumi nomuvo ekseni. Hlelo eShilo uThembeka uMazondo wakwacela ngihleli nawe nje siyebeka phansi intambo mangabeke kushayile kubombana ke leshumi nambili. Sesingena kulona uhambo noNkulunkulu. Umuntu nomuntu nohambo lwakhe ngishilo ngathi ke namhlanje sizozwa hambo likazanele Mbokazi Nkambule ngezwi likadade wabo Mrs. Kid, our beloved isithandwa sethu njengeningizimu Afrika. Sawubona Siskid. Yebo Thembeka. Ngiyakusukela. Ngiyaxolisa izwi. Awu siyakuxolela khuleka. Siyazi ukuthi kade Nkosi yami niqalile ni busy phansi phezulu kade ngitshela usisinini ngithi angizukunibuza nokuthi ninjani ngoba ngiyanibona ngiyazi ukuthi ninjani. Sifile. But ke sengithi ngithi nje ngikusukele ngizwile ukuthi uthe uzosibhunyela kabanza bilayo uma nje sike saliphathe lokuthi inkosi iyalidinga lelithole lembongolo. Wenza kanjani ukuthi ngene nje ungenise kanjalo? Bengifuna ukuthi uzwe ukuthi udade wenu obekade ehlala esikhumbuza njalo. Cha uyena obhedayo. Shothi ke ngibona ke manje. Ikona ke nje uyena wakhuluma ngaleli thole. Lase liyathathwa ngempela. Oh Nkosi yami. Kodwa ke Siskithi siyabonga ukuthi nithi nilimele emphefumulweni kodwa ukwazi ukuthi uze uzohlala nathi namhlanje kulesi sihlalo lesi udade wena ahlala kusona iminyaka eminingi. Ngifisa ukuthi namhlanje ke sizombuka as intombazanyana thina sazi lozanele Mbokazi esimbona kuma crown princess no Yolanda ama princess begqoka ama ball gown omawande befake amasudi kodwa asimaze sakhula intombazanyana. Uzalwephi ukhulelephi ubenjani ezintombazane? Ngiyabonga. Uzalelwe Donut Scomplas. Yep. Njoba nihlezi imuzwa nje uyayiqhenya ngeScomplas sakhe. Uzalelwe Donut kodwa ke sase siyamuvela kwaNdengezi nje impilo eningi kakhulu uqale ngaNdengezi siqala ukuhlakanipha wasamvela Ndengezi waba uZanele waqala kodwa izinto uZanele behlukile ube emncane kodwa ezizinto ezingajwayelekile sajoyina besonta eSankizitho eMaromeni afika wajoyina ichoir emncane engakafanele ungena ichoir uneminyaka ngaki la leso sikhathi
Ay angikhohlwa mhlawumbe no 11 noma kwangangena abantu abanginjalo. Yeah. Wayengayina ngisho usayizo amapentecost. Wagqoka amapentecost ekhwayeni. Waye awakha echibiyela ngaze ayifaswa ngani la. Noma ngendophi noma ngani. Ukuze phela naye agqoke. Afane nabo bonke abantu ekwayeni. Phela naye lengane loqhoza somncane usasekhwayeni. Uhlakani phela la ekhwayeni. Ekhaya uyingane angazi ngizothini wayeqhenya ekhula umuntu ayidina ngisho ukuthi uphefumulela ukudla kwakhe hayibo bengabe athi uphefumulela ukudla kwami yebo fanele ubhekele noma uvale ubheke moke waphenduka athi uphefumulela kwakhe hayibo bengabe athi uphefumulela ukudla kwami yebo fanele ubhekele noma uvale ubheke moke waphenduka athi uphefumulela asakudla ehlukile nje mangabe ya ekhaya ubaba ushaya isiginci kuyacula ethanda ukucula ekhaya njoba naye uthanda umculo mangabe evakashela abangani bakhe beyishayela into zabo usezo thathwa kuZanele azogona la ubaba ushaya isiginci yena uyacula so kuhlela abangani la impilo yakhe njalo ntambama usuthi aba entertain so lokho kuba istar into avela khulena into yes ngakabona ukuthi kodwa ikhona lento yakhe nje ehlukile ukuthi njalo uyacula ezisiqhubeka ekhula nala ekhwayeni enkonzweni unezinto ezihlukile uZanele sizothi siya emilindolweni mhlawumbe uyasukuma uZanele siyashumayela asazi ukuthi lento uyithatha sidide ngathi sihamba naye ukuthi hawu hayibo ubesho naye manje uthi akazi ukuthi kwakwenzakalani kodwa nje sesithemba yena mina ngimdala kunaye kangiduduwa phela sengimbona ukuthi ungqesta ngimdudula yena ke manje kubuyela phambili yebo phela yonke nama bekuthiwa sithunyiwe yabo yazi lento baba menthuma kuthiwa hamba ucela impahla ethi yep ngasasho ukuthi yini mina ngiyasabusho lento sizohamba ngoba sasihlezi sihamba ndabona ngidudula yena uthi hamba uyosho wena uyena uzofika yenze leyo Zanele sithunyiwe njalo ngimdala kunawo zonke lezi zinto lezi nje umncane lo muntu kodwa konke imina njalo uyena uhamba phambili ngifuna ukuzwa le eyokuba yileti kangaka ubani lo athatha kuye uma Harris lo noma ubaba wenu lo wayincwasimende kangaka ngoba uZanele bekungathi ngisho nyathela umhlabathi bengathi uyawunyanya ube unyathela nje ngendlela yakhe uyabona ngizothi bona bobabili noma Harris ube nje ukuthi ba Harris beyiphansi bese ukuthi umbokazi hayi yabona umbokazi ubethi mangabe kuzoba nomncwabo noma wayevuka ekseni ayofuna ishathe elisha noThayi ngasonke ahleze sitshela lo ukuthi bantu abami mekuzoba nomcimbi sasithenga thina izinto sigqoke before ufike umcimbi ngoba bafuna uapprove ukuthi sobe sibahleni wow njalo mezuthi echazeke mabese siphuma isuit yakhe thina akagqoki noma ikephi ugqoka uMas so madoda wayencwasimende sakubuka ke lokho noZanele uStenkwa kubamba lapho ke esikoleni ubekade njani ubengena kuzo zonke izinto so ama sport uye umculo hayi ngambala kuma sport bawumphedo lapho hayi ngeke ngakusho ikufikela begudi khona esikoleni kodwa nje okunye encwadini yonke into ntokumboneza wagcina ubhala ishintsha okunye wasesikoleni I don't think khona ikomiti ayingekho kulona imculo khona sakhona ama jazz group angithi yebo kuzo zonke lezo zinto ayikho indawo ngeke umthole kuyona wow wayeleader nje ngaphandle nje kwama sports kodwa singaka ama sports cha hayi ngesiqamba mangaphela ngoba engasekho wabheda nje la so nje akadlala ka netball javelin high jump ugijima ke wayengagijima itebhedayo wazamba kodwa hayi azange nakarata wathi azamancane wakwathi azama wayengeke kwabheda kwacaca ukuthi ukarata imdala lutho shame ayilunge khona la a director malento esenza ama stage play wasakhela enza umdlalo kaJesu oh okay
yabona nje Maria la denza manje kwaswela lapho kudala qoqe genge wenza ilokhuzana umdlalo kufaka Jesu so nina nashaya ama-rehearsal kodwa uthe mase ese-recruit ama-actors wawulanda abanye ngaphandle ababona ukuthi ba-good enough ngiyajabula ukuthi ukusho lokho nina wepractice ngani uxoki-ke lo uxoki bakhe ntama hayi shame washiya ngaphandle waselanda abanye kodwa thina sasinayo iqala lenda akulutho-ke kodwa anisasho ngani ukuthi uyiqale nathi nje le ndima nami ngayikhona angifaka oh kwaba yitiye lasekhaya angifaka manje abangani bene nanikhula nabo bathini mabeyibona idrama yeni sidlalwa lapha ya bengasekho bona hayibo bajabula kona kodwa yazi mhlambe inhliziyo babe nethemba nabo ukuthi bazongena ukuthi nabazongena kodwa yaqala lapha egcekeni yenziwe egcekeni ngizwe yenziwe egcekeni saphuma sihambela amabandla nje kungasikazi nathi uthini elala isketch yes awusketch awusketch so wayekwenza konke ama groupini amaningi kuze kubeke kanti ngethi siyasuka ke ngo isikhathi sodlami saphoqela ukuthi sibuyele eDasenu Dasenu netoni into eyodwa sabuyela lapho sekunodla saseke ilase siqala khona eseya esontweni eSun Savior esefike khona nakhona futhi wafike wangena waba negalelo elikhulu ngene ekhwayeni saqhubeka futhi nawo le keshi zakhe kuze bekufika la esungula khona amakerubi yonke leyo ndima leyo so yena ube angithi amazi ukuthi umqondo wakhe angazi benemqondo eminingi noma hayi ukugijima akakwazi ukuhlala ensithi eyodwa sanele becabanga lento le abe enzenye athi enza le abekhuluma ngenye futhi eyesithathu yebo hayibo ubenza kanjalo ngoba ngekukhona namba nje gula sithe mesifika kena esibhedlela nje mhlambe bese kuseni before 2 days or 3 days nasho wathi ekhanda lami kade ngibhala incwadi ngibhale ngayiqeda sathi hayibo wathi angiqedile akasiba wathi awufuni ipen nepaper khona ngekukhohlwa wathi no wathi khona yonke into ngirecordile sekusethi print umqondo kuze kwabe uyahamba and umqondo wakhe ubuhlezi usabalele ngikhumbula sifikile sizombona ethi sengiqalile ukusebenza kancane kancane uthi kade ngimtshela noNjabula ukuthi asibuyele emsebenzini uthi sengiqalile ukusebenza kancane kancane athi hayi uyabona ke manje sengilungiselela ama crown lawazoba ngoNovember athi ngifuna ukwenza into yomhlaba now igama ke alisho elivelela la uphendula umoya wami wonke nje during this whole time wathi kumina mangithi buya Zanele wathi hayi nginika inyanga izolo mayifihlo bekuhlangana inyanga sensuzane lasho leyo nto wathi ngimnike inyanga uyabuza ohlala kulesi sihlalo kusho ukuthi ngamanye amazwi waiting nikeze inyanga ngiyeza ngizokwenza uhambo lwami ngezwe likadade wethu hayi kona phela okubanga ubuhlungu kakhulu ngoba phela besimbona ube nethemba lokuthi usazosinda ngoba mesikhuluma noma ke mhlawumbe besifihlela ngoba mekhuluma ubelokuthi mhla celebrate uyazi nini inkulumo njalo esikhathi lokhu sokwenza mhla kushuthi bekhuluma ngale ndumezulu yizolo njengoba bethe begqoka white ngijabulile ngabonga ngoba ngicabanga ukuthi ujabulile ngoba ubelokuthi beza smile ethi ama crown alonyaka for the first time ngizobe ngigqoka white wathi hayi sengimprofile ngisho umfana ongithungelayo wathi sengiyacabanga umqondo ngiyayibona wathi ngobe sobe celebrate sidume sibonga izolo bekungathi umuntu kwi-concert bekungathi sikuma crown ama crown ngicabanga ukuthi wango-2012 lawa vele aba yinto engiyengize ngikwazi ukuyichaza I think wayefake i-ball gown ebomvu mbala wakhe izolo bekungathi sisemcimbini wama crown sisikhithi awuhambi wedwa uhamba nosisinokuthula la nosistombenhle ukhona nonini lokuthiwa ithola livakasheli ngani kubo kodwa ke sizoza ukuthi kubona benza ngani hayi impela mhlambe ngisakuphinda lo awu cha ngisazokuphinda awu lo
kanjani manje? Thole. Hayi bandla. Cha sicela ukulivala manje leli thole. Kwala emsakazweni asadingi. Alivala ngithe umfundisi izolo ngicela livale eBhayibhelini. Yes, alikhishwe kwakona manje. Alikhishwe ngoba mina ngeke usungeke lithinde iBhayibheli. La ngilimaza. Ithole nangu nini bayangihleka lapha endlini. Kuthiwa hayi ke ususele wedwa. Hey Nkosi yami awusele wedwa ma umoya kaZanele uphila phakathi kwethu. Kwamanje I feel presence yakhe khona la e-studio. So usisi Nokuthula Ngcobo noNtombenhle Ngcobo sizokhuluma nabo njengamanje sanibona. Yebo Thembeka ngelelo khosini. Niyaphila? Siyaphila. Chazelani umlaleli ke nizethule. Igama lami nginguNokuthula kwaNgcobo njengoba iseshilo uThembeka. Mapholo. Ngiqhamuka endaweni eDasenhoek ngaphansi kwebandla iSan Francis Xavier. Nihlobene kanjani uSisanele? uZanele sihlobene noma kungasondelene kakhulu kodwa sihlobene kakhulu ngokukhonza ndawonye. Nangokuba ngingxenye ngiyilungu leqemba lisungula uZanele amaKherubi. Yebo. Imuphi umuntu okhumbulayo uthanda? Eqembini lamaKherubi. Ethi Maria. Khona ngizwe ngathi ngamazwi amaKherubi Wow. Oh bakithi. Yebo. Sisithembeka uZanele ufikile ngaphansi kwebandla iSan Francis Xavier. Esethe ukukhula kodwa nje esayintombi esancane kodwa ibonakala ukuthi inomlilo ngaphakathi. Njengoba uKithi eseshilo ukuthi wafika nakhona wajoyina ichoir. Waba negalelo elikhulu impela kwichoir. Nje enana nokwazi ephithizela enana nokwazi ngisho ukuthi asungula amaculo nanokuthi nje asifake endleleni eright ukuthi singacula kanjani ngendlela enhle yaphambili. Kodwa khona into eyenzeka enkulu okuyiyona esabona ukuthi uZanele ukhulu uNkulunkulu akubekile kuye. Khona unyaka lapha endaweni eDasenhoek kwaginqika isitimela. Kwashona nje abantu abaningi ngalonyaka. Emva kwalokho uZanele wenza into enkulu, wahlanganisa amalungu omphakathi, wahlanganisa abefundisi, wenza umkhuleko. Into eyamangalisa wonke umuntu ngoba wayemncane, wayintombi esencane ngaleso sikhathi. Kodwa into akwazi ukuthi ayihlanganise sekuyabonakala manje lezi zinto ezinkulu kangaka seze wafika kuzo ukuthi kodwa ziqale lapha ya. I-foundation iqale lapha ya. Wawenza umkhuleko uZanele wawumuhle ngendlela esimanga. Emva kwalokho ilapho ke asungula khona iqembu, wahlanganisa abesifazane. Wathi methi eliqala leli qembu ehlanganisa laba besifazane wathi ngifuna nanoma imupho esifazane othanda uJesu. Wayingasho ukuthi onjani osezingeni elinjani uma nje wazi ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Washo wathi othanda uJesu. Ayinange impela sahlangana. Wathi ngoba uNkulunkulu ukhulumile nami wathi angimsebenzeli. Washo kanjalo impela masikhulu. Usakhumbula unyaka okwakusungulwa ngawo leli qembu? Kwakuma early 90s. Yeah. Sister Mbenhle. Yebo. Nawe futhi ubuqembu lamaKherubi? Yebo bengiqembu lamaKherubi. Mina uZanele ngimaze kushada udadewabo uKithi. Yeah. uKithi ushadele eMlazi kaEli. Ilapho ke mina ngumakhelwane kaKithi kahle la shadele khona. Ilapho ke uZanele ufike wahlala noKithi eMlazi. Angazi kwakwenzekeni babezo ezoshada uKithi kodwa besehlala noZanele. Ilapho uZanele engimjwalele khona ngoba nami ngiyikatholika. Naye uyikatholika. Mangabe sihleli noZanele sicula amaculo amakatholika. Ilapho abesebona ukuthi hayi engathi ngiyakwazi ukucula kahle mina ngigudi kahle kwiClassic. Kodwa ke
ngiyakwazi lezi zosithokozani yebo inkosi yebo o lapho ke nami ngabe sengijoina khona iqembu lamaKherubi ngoba besike sihambe naye uZanele siye ko Keveli mangabe sihamba naye bekuyila sihuba khona uZanele ufike kwaba khona izinto azenzayo ngisho empilweni zethu ukuthi asifundise iBhayibheli waba naleyo nto mina ngimdala kakhulu kunaye uZanele kodwa izinto azenza bengathi uyena omdala kunathi ngenxa yokuthi ngiyacabanga uNkulunkulu umphile ukuhlakanipha njobe esho ukhithi ukuthi einto eziningi siphusha yena uZanele usifundise ukuyithanda ukumthanda uNkulunkulu ngaba nalokho emaromini sinazo lezi zinto zokuthi nje kodwa wafika wayingenisa lento uZanele wayingenisa ngaphakathi enhlizweni zethu ngoba besithi mase eKeveli la siyakhona asithathe athi asambeni yena bese sebenza la ukhosini ngaleso sikhathi afika qophe into zakhe lapha namangabe umkhosi waseKeveli uZanele usebenzile empilweni zethu uZanele usebenzile ngokuthi athi sizithande sithande noNkulunkulu ngoba kumaKherubi into eyayisho ukuthi intombazane ayithanda ukuzithanda sathi sibe sinecule sasicula ukuthi kumnandi kuba yiKherubi awu ngithi uzosho ngomculo phela ukuthi kumnandi kuba yiKherubi into yethu yishaye sokuvumela sikhona sama backup singers kumnandi kuba yiKherubi inhlanhla leyo asibambeni maKherubi ngathi kwakumnandi kuleli qembu lamaKherubi angazi ukuthi mina ngirecruitwanga ngani ngoba phela bekufanele ukuthi leli qembu libuye and ngiyaxakeka ukuthi kungani uZanele ngaliqala ngaphansi wali revive leli qembu lakhe ngoba nasi sketch wakwazi ukuthi asenze sisibone sesibuko play lokhozi FM isikhathi imzuzu ligama enxeke ihora leshumi nomuvo sibungaza nje impilo yeqhawekazi lethu uZanele Lambokazi Nkambule ikhathi la kumele khona indumiso yakho udumisa uyizwe imjunju udumise uzizwa izinyembezi udumise ubabaze ubukhulu bukaJehova impendulo ungakayitholi baningi nje namhlanje bathi khuphuka nami siyeshilo akusavumi nokuthi ngithandaze ngoba ngihlezi ngizwa abanye besho ubufakazi betestifya kodwa mina engathi uJehova ungikhohliwe lalela ke mntaka baba lengoma ebade ngikudlalela yona siyakukhumbuza ukuthi sidumisane nezinyembezi yabakhumbula Sila noPauli besejele bebonga nemivimbo beshayiwe benjalo kodwa kuthiwa kwezwakala indumiso ikhuphuka iyaphezulu sinjalo sidumisana amanxeba sidumisana ezinyembezi asibonge kuphela okuhle asibonge ngoba sasenzelwe kodwa sibonga singakazi noma uNkulunkulu kuza kusasa noma kuza ngonyaka ozayo noma kuyoze emva kweminyaka eyishumi kodwa sikwazi ukuthi uthembekile umula Donda Magembe Sontuli uliphethile elakho ibanga njengamanje ngiyalapha kuSiskhithi osebenze kakhulu noZanele la kukhona uZanele usisinini la kukhona uZanele nonini ubumfica eseduzane nini ngithe namhlanje ngifuna ukunibuza ukuthi njani sisi so nje ngizothi kuwena kube njani ukusebenza noZanele iminyaka emingaka ngiyabingelela sisithembeka nabaleleli bokhozi bonke mina ngiyaziwa ke bengiyiphesi yakhe umem la ekho yes umem yeah la ekhona nje umamZanele nami uzongibona sengithushuka yep ake ngiqale nje kutheni sihlangane kahle ukuhlangana kwami naye sahlangana enkonzweni umama umfundisi umama Bishop ngenxa yokuthi ngiyakhushizela ke mina isidalwa angitshelwa uthi isikhetho uqinile shothi vele uZanele berecruit abangana abafana naye yithatha okay lungile ke khithi ke ngokuthatha bami ke mina angitshelwa mina ukuthi enzani kusho ukuthi ngaleyo ndlela
wasiya wakunota lokho uMamzanele ukuthi enkonzweni angithunywa mina ngiyatatazela nje ngiyafix izinto uthi eqambe bona zonke izinto seyilungile so waqala wangisondeza eduze uthola ukuthi mhlambe sizongicela ukuthi okay ngicela wenze lokho enkonzweni wenze lokho ngiyamagina ezoqala kanje akubuke bese thi wena ngiyadinga wena yes usho njalo letha le number yakho ngizokufonela ntambama njalo so saqala sasebenza ngaqala ngokwasesontweni nje organize izinto kwaya ngokuqhubeka wazi manje wangifaka kwi personal space sakhe wathi yazini konke khona kwena ngifuna uhlale la eduze kwami I'm not going to teach you angizokufundisa lutho uzoyibonela wena awuzukwazi ukuthi uzohlala la eduze kwami bese ungaphumi nalutho uthola ukuthi uzokangithume into engingayi-understand kwangempela ngingazi ukuthi ngizoyiqala ngiyithini ngithi ngiyabuza ukuthi ma'am abesethi hayibuza abantu wenze njani akufake ku deep end abesathi uzophuma uzokwazi ukwenza uthi ngisubuya nama results athi ngikutshelile ngathi uzokwazi because konke engiyibonayo kuwena. And this is into engihlala ngisho ngawe unama superpowers. Ayikho into umuntu athi nini ngidinga ukuthi unini uhlanganisa kwasani njengaye uZanele. Ngingakutshela manje ngithi ngifuna ukwenza iconcert kusasa. Ngidinga usibanibani nosibanibani angeke liphele awuzobe usubahlanganisile. Into enjalo yiyona ngiyibona ku mem. So ke sasebenza no mem. Sasebenza kahle. Ngafunda. Into engifuna ukumbongela kuyona nje ngiyabonga ukuthi anginike ithuba. Ku personal space sakhe kusho ukuthi ubazi ukuthi uzoshesha hambe but ubefunele ahambe eyiqhumisile lento abefuna ukuyiqhumisa utshalile isazoqhuma and ngiyathembisa ukuthi kukona konke engikufundile kuyena I will make her proud. Into besingixaka ke angazi noma ukuthi mhlambe bese ngichitha isikhathi esiningi ndawonye uneven fine aboNzanele everywhere we go basho njalo abantu angithi manje ngikubona uhamba nosisikithi sengathi udade wena hayi lutho angifanisa nohlwisi ukuthi wampika kathatha iqhude lingakakhani uyazi naye ayiyafana hayi angivumi cha phela mina ngishite esiyibonayo siyabantu uyazi naye ukuthi bese ngufana nosiswabo bese ne group yethu sobathathu la bekuthi bese kukhulunyile konke bese nibuye eceleni ngiyazi kahle lawo members sibuye eceleni siyazi ukuthi bese kuseceleni sesiyahleba ke lapho ukuthi lalela angesiyenze lento thina ngesiyenze lento yes ngikhumbula nje kade sigula asibuke sobabili bese yahleka athi shame ngiyanihluphekela into abazonihleka yona abantu sengifile Nkosi yami sithi thina awukwazi ukwenza lokho awukwazi wena ngoba uyabona abantu bazosihleka so ungashiya kanjani but every day ubekuhlala ekhala ngalokuthi shame ngiyanihluphekela bazonihleka ukuthi uphike lo Zanele wena siyacela abantu bangasihleki Nkosi yami no angeke basilokothe Samsabo siskithi sindiki zu Africa mamkhulu wecountry kukhitha usho njalo ngeke basilokothe ngishilo nje izolutha phela thina sibona uZanele aniphenduli ngoamen hayi mina cha lutho nto akekho uzogijima lekhanda Anehle ukuthi lolu ubhuzane lwengane oluthi selithembe mina hayi into engizoyenza and awuna choice angina choice phela zingibheke emehlweni umunwe ukukhombile seyizothi mazithi ilambile zithi mamkhulu kodwa ziyazi bese awukho umahluko ayikho into omahluko baye bazi ibond yami noza ibingakanani ndakubona ingakho nje kwama ngisakwazi mhlawumbe ngizoduka mengiyakwami Nkosi yami ngoba manje usiyofaka navigate impela angisakwazi elokagula ngoba bengafuna suku emehlweni nami yabo so ingane ayikhathazwa yilutho ba ayikho into eshintshile Nosizwile noNonjabulo naye esho ukuthi into abayibonga kakhulu ukuthi kuthe mangabe eshayeka uma wabo wagijima wathutha kwakho wazomova in kwadade wenu so ke bakubongile kakhulu nathi nje siyakubonga ngalokho kumsupport izolo besikade ke silalele intshumayelo kaBaba uSD Gombi ekhuluma lapha ya enkonzweni
uma ngabe ekhuluma indaba ukuthi uZanele wambuza wamfonela embuza ukuthi unkambula umuntu onjani wemfundisi unjani uBishop ngimkhumbula ngiqala nqa ukumbona ngamehlo lapho siZanele ngizosakaza uhlelo lama Crown thema sifika kuye ICC ngihamba nomunye woza kwethu ayemjwayeleke yena wathi hayi Zanele wajabula kangaka kwenze njani izimbilo into ezikujabulisayo icontract entsha nemali ikuphiko okutholile athi Zanele my friend I'm in love yo egqoke ingubo blue ende eflowayo athi my friend I mean engamuhle uZanele ubethi mayijabulile abe yellow angazi kanjani ubeba yellow bese ecobezela iqhoma ecobezela isiphongo so athi my friend I'm in love owaseswatini athi yo ungambona unjani athi yazi siyafana kuthiwa siyafana ayixoxe ngimbuke lo sisi ngithi mina wow nami sengithola uthando ngifisa ukuthola uthando olunje ngololo sisi ngiqala nqa ukumbona amagama akho oqale ngawezwa athi my friend I'm in love so ubemthanda umyeni wakhe bemthanda umyeni wakhe avela smile into engekho ngikhumbula ukuthi kuloko kuplana lokho kwaku 2011 kuplanelwa lawo makhana ngalowo nyaka hayibo uZanele wayiphuphela nje esezweni lakhe yedwa uthi ukhuluma naye asmile awazi noma usmile nawe noma khona into ayicabangayo but ahlala athi oh I mean kuthi make kwa California bese idog isithandwa sakhe uyohleka ngathi ingane agigitheke ayothi tobe ngale kwamakhethini so bebe nothando luyi special no Bishop kakhulu sis kwaze uma wayesakhulumela lesikhathi ubani wayeseqalile gula eqedwe operation waje athi ay ngiyaqala ukubona uZanele ayibo ejabule kangathi ay yabo into ebona umuntu omdala hayibo wathi ngiyaqala ukubona hayi phela impela nathi nje njengoba ngisho lapha ku-member service uthi esasitshela ngaye sitshelwa nje futhi angangalindeleke nami ukuthi maye babu indoda kaNkulunkulu hayi indoda kaNkulunkulu hayibo iza live egcekeni sizohlala nawo full time hayi indodana nje indodeyana sikhuluma indoda kaNkulunkulu sisende sithunzi manje umuntu mefika ezothina ene hayi khona ngifuna umbona hayi ngiloke ngayinaki hayibo ngoba ngitshela ngathi mina hayi cha bandla hayi niyaqoma amazezinethi ngithukile nami hayibo usukela kanjani umuntu onesithunzi kanje nokuthi utheni naku utheni hayibo kodwa sambona ngisho ingane ngenhlanhla ngisho ingane zamthanda nje kwa hayibo ezomthula nje kanti naye ke uzofika be lo muntu ayiyena njoba nathi simkha ngisaba nokumeduze kwakhe ngoba angazi ukuthi ngithini ngoba ngiyazi ukuthi ulimele kangakanani umthandile uZanele uBishop kakhulu wamenza impilo yakhe yalula uyabona noma ngabe uyazi empilweni kunezimpi ngapha nangapha nemsebenzi la yenzayo uza kodwa ngenxa ukuthi bakhona kaBishop ngokubeva nathi athi gudluka athatha indawo so nami bengirelaxa ukungazi ukuthi hayi bekhona Bishop odade wethu right dadabo right ngoba uyasho ukuthi ngiBishop impela kodwa ngifaka usize 11 ngizobeka nje lo ngizobeka unyawo entanyeni umuntu uNkulunkulu wami ngesingakanani isithathulo athi ngifaka usize 11 yeah so ke namanje ngithi ke ingane ngikhuleke ngazo ngiphethe iBishop ngala ngiphethe uMageba ngala so akekho umuntu ozobathinta so nje kahle ni unxantathu ni umzimba kaChrist sise center lezi ngane kuphelele ingane ayikhuleke zikhuleke Sisinini okufundile kakhulu ku Sizanele into engiyifundile kuMamZanele ukuthi into mawuyifuna uyalwa kana ngcwele ngenkane engcwele ubekutshela athi uyayifuna lento ufuna ukwenzani uyenze uzoyenza ngisho ngabe kuthi uhlambazana ama challenges abangakanani kodwa ekugcineni kufanele ukuthi uyiwinile if uyayifuna so inkane engcwele yakhe namanje iyona sishiye nayo sele nayo inkane engcwele
Ngibingelele kumlaleli woKhozi FM egameni lika Jesu igama lami nguDume uMkokstad. Inhliziyo zethu zibhlungu. Siyathemba ukuthi umoya ongcwele uzopholisa lobuhlungu obukhona. Siyathanda nje kodwa ukubonga uNkulunkulu kakhulu for impilo kaMama Zanele Mbokazi. Akwenzile emhlabeni nakwenzile impact abenayo kuthina zama artists inkulu kakhulu ukuthi singakhala njengabantu abangenalo ithemba. Siyabonga kakhulu kuyena umama, siyabonga kakhulu kuBishop nomndeni wonke for ukusiboleka umama. Siyazi ukuthi khona la nathi besibuye simlimaze khona kodwa siyabonga ukuqina kwakhe nokusixolela nokusunderstanda kwakhe. Sengazi ukuthi ke umama wethu angalala ngokuthula, siyamthanda kakhulu, uNkulunkulu abe naye. Amen. Kanje impilo kaZanele simbuka simsusa intombazanyana simbheke ekhaya ukuthi ubekade umuntu onjani. Siskithi nobani uba nama characters amaningi, kuba khona le character yasemphakathini le yaziwa womakhelwane, eyaziwa umphakathi, kube khona le character eyaziwa emsebenzini, bese kuba khona le yasekhaya. Yini iningizimu Afrika ufisi yazi ngodade wenu esingakwazi? Ekhaya uZandile. Ngizwile ngitheni ngolesini ngithe thina beyipharalethu. Nina nazuzanele le. Ngibona ileti. Ngibona eyavuzela neingubo ezinkulu nani. Uzanele mesekhaya. Wesikhotheni wethu. Uzanele ngiyamcabanga ukuthi behamba ngeenyawo nophaqe baba5. Ezinyawo. Ubekuthanda phela ukuhamba ngeenyawo. Ekhaya befike yento ethi bakhalisa kakhulu nefamily uthi akakhetha ukuthi umuzi onjani. Ubefika aginqike phansi bekulalo ocansini. Beginqika ocansini. Ukuthi kudliwani. Ube leyo nto ngithi beyipharalethu. Ubehlukile. Wena ungamsaba mawule gudi. Umsaba uthi ngeke ngisonde kulosisi anti abantu yona abantu ade bathanda kakhulu ke. Labantu labantu abanye abizwa ngezidakwa nani emefika eTonut uZanele bekuchwaza yeah balimele kakhulu kwazi ukuthi kufika usister bese thina mesipaka imoto sogcilweza thatha uma esaphila athi angisakwazi nokubingelela izingane zami ngoba ngekathe ngene bayangena bangena bakwazi nokukhuluma nokwenzani ngoba bayazi ukuthi umuntu mesefika ekhaya ufika nje kujabula wonke umuntu uyinto sis angazi ya kusazothatha isikhathi ukuthi sibe right usazothatha isikhathi kukhona okuya ekhaya ngoba bese ubephonta ucingo kanye asambeni sekuthanda ekhaya. Ngikhumbula uma ngabe kudlula emhlabeni uma wenu Maheris sifikile lapha ekhaya sizonikhalisa sisuka la emsebenzini safika uZanele uthi yazi guys siphumela noKitty sithi siyo gross but sinasijwayela ukutshela uma ukuthi sithengeni silindele no uthi yazi izolo kuke kwahlalwa ngaphekwa ngilanga lonke ngoba sazi ukuthi uma besitshela ukuthi kuzophekwa namhlanje uthi for the first time asina umuntu esombuza ukuthi senzeni sithengeni uthi sihambe siyo gross sabuya singaphethe lutho sibadala sinjalo yo ila ngabona khona ukuthi benine bond eyisimanga noma wenu and ngifuna ukusho sisi ukuthi awedwa njengoba ngisho ukuthi umoya kaZanele uhamba nawe yohlezi futhi uhamba nawe ngiphathi ke mase behamba nawe sebehlangene noma Harris but ngifuna usithathe manje uyosibeka mhlazane thola ucingo emsakazweni uKhozi FM thi usezoba umsakazi wawunjani umuzwe ekhaya yo senzoba nosaziwaye ekhaya usho kokuqala nowesibili okokuqala sikushiyo kwesibili ngoba phela ubeseshaya ibuya bese simazi ngifuna mina la singakamazi ezumphakathi wayijabula kodwa sasithukile na ezoba uma ZZ yes sasijabule waphila uma ZZ waqala sela sijabulela lengane kwakubangela umuntu kodwa futhi besho abanye ukuthi cha yonke lezi zinto ade lokuzenza bekusho ukuthi uzogcina lapha ebhubhweni ngoba kuningi ade ukwenza singaqondi manje njengoba ubevele nje eyile yanto waba njani ukuba ile yanto mase semsakazweni senibuze range
Awuphekanyuka kakhulu. Wayimpikoko kakhulu. Awu. Kuthi amaphiko esihambe wavulile ke manje. Hayibo Nkosi yami. Hayi, nomphakathi nje ujabule. Ngale nje dase ndokudengeza bejabulela ingane yabo. Awu bakithi. Uyacabanga lo, abemjabulela kakhulu. So nathi sasijabule kodwa futhi kwakunovalo. Azathi baba ngiyisaba mina le ndawo. Nkosi yami. Athi bonke abantu bangithi hayibo, bokazi uyavuma. Wavuma uthi hayi kwayisakhona ke nobaba. Ngesikhathi ezoqala. Noma bibona abavele basabe kakhulu angazi kwenziwa yini noma ngoba ingane kusuke kuyintombazane mhlambe bandlo wayesabelo ayikeke kodwa ke samnikeza isibindi ifamily yakho na yonke ngaleso sikhathi support egcwele support egcwele no dade ubaba bafo wabo uma wakho babo wakhe malume konke ngifuna ukuthi usikhumbuze ngelanga lokuqala mhlawumbe nimuzwa ekhuluma kulomsakazo kwakusawu Radio Zulu noma kwase ku Khosi no kwakusawu Radio Zulu ngathi kwakusawu Radio Zulu hayibo into enkulu phela wonke umuntu afanele ngavule wonke umuntu phela sangakabi khona neindlela lezi sinilalela ngazo afanele sivule sihlale phansi wonke umuntu kwakuyinto enkulu kuchwazi dazuku I'm sure wathi noma sebuye emsebenzini nanila nonke nilindele yebo kakhulu kakhulu sasijabule naye simbonthi wayithola ke lento ayiyona umbhobho noZandile bengakwenza bengahlukaniseki bengakwenza konke uyenza imisebenzi eminingi uyazi kodwa umbhobho naye kutheni nina njengomndeni esezokhuza ibuya esezokwesibili emsakazweni into engavamile nengandile hayi sasimangele sasimjabulele ngoba noma ngisho ukuthi sasazi ukuthi wayesho kuzo zonke ukuthi sengikwenzile konke nalokho kodwa isifiso sami ngisangakujabulela ukubuyela emsakazweni sasazi ukuthi kufezeke iphupho leminyaka yebo sasazi ukuthi futhi ke kube kuhle ukuthi waphela esendaweni abejabulela hayi tabejabulela njengokuzokwenza uhlelo lakhe hayi uNkulunkulu nje angazi mina ubehamba noZanele kanjani ngoba ngempela njoba ngisho ukuthi kwavele kwaqondana nokuthi azobuya imanagement yoKhosi decide ukuthi imbuyise ngalesi sikhathi eseya emaphethelweni empilo yakhe azophuma kangaka hayibo yebo yabona kubhlungu kakhulu muhlanganisa lo ngoba phela ama plans abemaningi ngalolu hlelo lakhe unyaka oqala nje unini hayi sazi kahle uyasho ukuthi ake manje sengiyikhipha ke ishilo manje sengifuna emphakathini mina nje ngine stress yabona ku straight besithi masifika siye lapha kuma straight sessions ethu la isuke siye khona uZanele mase kusukuma bona noma nqoba bebesukuma ngechorus basukube uZanele ashaye ngevesi hey yeah asazi ukuthi ubani osezokwenza njalo kube kubhlungu kakhulu yabona masingena la niloke nemidlala mina ngathi verse ukhona lapha Nkosi yami yabo nawe ubukhulumisa kwakho nesidini ayi nesidini shame Thembeka yo usuzohleza ungithunuka ngiyaxolisa in advance nawe nesidina sakho ngicela ukuza ngalapho ku safe ngakhona Thembeka yebo azutheni singena la uthe wenini ubuhlala ushutha la ungazethi mayingena uzongishutha ke nami no mistake and angifuni ukuthi ngiphinde ngingayishongo lesingayixoxa ngale ndaba kwabe kwathi ummeme ezoyiswazini ekuyinkonzo ngenxa yokuthi ke ugeli bebuya ngasicabangela ukuthi phela nathi siyasebenza niqeda kabi yeah so efuna sihambe siyenkonzweni samcrossa thina sagcina singahambanga wasidinela inyanga yonke engasikhulumisi nawe mfethu sifike enkonzweni angasibuki nokusibuka engashumayeli ngani ayibo engashumayeli ngathi kodwa nje uyasikhombisa nje ukuthi uphumile nje kuthini inyanga yonke
ayikho into sasingakwazi ukumkhapha but yena wengakunderstand lokho mayese sifuna nje uyifuna ukuthi sibe la uyafana sile seduze kwakhe ngakho sonke umenthanda kakhulu bekuyona love language yakhe Makerobi Phephisani Phephisani sesinokuthula nawe sisitombendle eleno nje lokugcina ngizoqala ngawe sisitombendle elethi lokugcina mina engingakusho ukuthi uZanele uwakhe umndeni okungewona umndeni wakho wakwambokazi kuphela nokwaHarris iKZN yonke unomndeni omkhulu bengizocela mina ukuthi singahluphinde sihlukane ngoba nakho uZanele engasekho ngoba ngifuna ukusho lokho kithi uZanele usikhombise uthando uKithi noZanele amani lamana anizwani anivama ukuzwana mvama ukuxabana mina siqala ukwazana nabo besinalokho nodadewethu noMosa sinokuxabana asiphindanga saxabana sibona uthando labo indlela abazwana ngayo asisaxabani nike ngithi noma sigejana noMosa ngibiyele eceleni ngoba ngafuna ukugejana naye uxabana Kithi lolu uthando lenoZanele lusakhile lokugcina lami nje ngithi abantu kade bezwana noZanele amaKherubi nomndeni kaZanele ungahlukani uZanele angeke akuthande lokho ufuna uthando hlezi sithandana ngiyabonga kakhulu Khosini amen sesinokuthula elami lokugcina engalisho kakhulukazi kumaKherubi ngoba sibaningi akuthina sobabili noNtombenhle sibaningi ukuthi mantombazane wayisibiza uZanele wayithi mantombazane mase sibiza nihambe ninokuyiqhenya ukuyiqhenya okungcwele kodwa ngoba nibe yiplatform yokuqala uNkulunkulu ayisebenzisile ngoZanele kulolu hambo lwakhe olugcine selusezingeni elikhulu neliphezulu kangaka maKherubi sisebenzile noZanele wakheka wakhula kumaKherubi uZanele nihambe ninokuzigqaja okungcwele kwiningizimu Afrika yonke uZanele ube yiqhawekazi ube yiqhawe akahlehlanga kwaze kwaba sekugcineni siyabonga kakhulu ngempilo kaZanele elakho lokugcina sesinini again ngicela ukubonga kumem ngicela ukubonga kumem ngokunika ithuba ungithembile wangithemba ngezinto ezinkulu ngahlala eduze ngathembeka nami kuyena kusukela ekuqaleni kwaze kwaba sekugcineni akukho la ngike ngambetray khona so ngicabanga ukuthi nami ngaloko kwenzekile sikhona isifundo ngisitholile ngifuna ukuthi nje umphakathi wonkana eningizimu Afrika yonke nilale ngenxeba ubhlungu kuthina sonke Ukhozi FM lulale ngenxeba mina bese kungathithi abantu bebecabanga ukuthi ngisebenza la because bengihlale ngihamba naye so namhlanje njengoba ngizothi it's like kumina it's a farewell because uhambile akasekho kodwa ke akulutho sisekhona sesinini sisekhona nathi ungasibalekeli ungahambeli kude nje kelaka lasebusika uzahambela kude siyabonga Siskithi ngifuna ukubonga kubo bonke nje bandla ababe nesupport kusukela egula kuze kuyadlula nabame nami ngithemba nami ukuthi ngokuqhubeka kwesikhathi ngizoba right makukhona ke umuntu nomuntu mhlawumbe uZanele amnyathela bakithi hayi akasale sexola kalale ngoba naye umuntu uhamba la unyathela emhlabeni ngithi ke yobe ngiyamxolisela ningasibambela amagqubu nibambele thina sohlala simthanda mhlambe nami ngizogcina nginesibini ngizokhuluma iqiniso lokwagula bengavumi ukuthi ngivule umsakazi hayi ngoba ngulunyanya ukhosi bandla bengavumi mhlambe kuzoya kuya ngikwazi ukuthi ngilalele ngidlulise ngoba mina usadlala isithombe sakhe nezwi lakhe ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uzonithwala njengomndeni uyabathwala bakhe akaza sidanisa nangaphambilini ngeke aqale manje niqine Siskithi siyabonga sesinini niqine Makerobi niqine nabo bonke nje abantu abebazo sesanele nomndeni wokhozi FM siyabonga kakhulu lekhaya ngithi mangiphuma nje namhlanje ngithi ungayideleli indawo uNkulunkulu akubeke kuyona sebenza ngamandla la ukhona awazi ukuthi ubani okubukayo engathi uNkulunkulu anganivulela imithombo emisha anikhuphule ashintshe impilo zweni kama lami ngiuZanele wakambokazi silibeka la eShilo yeah
Lelo Khosi FM besikade ke namhlanje sibungaza impilo kaZanele Mbokazi Nkambule.